Hamshayi. Woza ngikufundise. Amahle, angikwazi ukudansa mina. Awuzama. Ngikucela. Ilula lento yazi. We, amantombi aqinile kumina. Ngiyakucela. Please. Masunceka kanje. Okay, dansa. Okay, simple ne. We have it comes bantu nomshayi. Okay, buka lana-ke. Umhlophe kezangobisi mntwana, kezangobisi mntwana, ngiyakutshela ayaya, Kilimanjaro, Kilimanjaro, away, Kilimanjaro, taba yaseJericho, Kilimanjaro. Yo, I pass. We're ready. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Umhlophe kezangobisi mntwana, kezangobisi mntwana, ngiyakutshela izulu ayaya, Kilimanjaro. Hayi ngcono veliyeke mfana, umzimba uqinile. Kodwa ngizamile. Hayi ntombazane mawuyithanda, kwenzisa yonke into le. Did you just say that? What? Uthi angithanda? Uthanda ntombazane mawuyithanda. Uyangithanda mshayi? Come on, say it. Say what? Say the word mshayi. Okay, lakho kuzweli khona. Anyways, mawuthi uthanda ngempela, sobuyenza iphutha lapho. Ngoba nami ngiyakuthanda uba nayo empilweni yami. Bathi kama ngikhuluma iqiniso. Ngisipende isikhathi sami esingaka nawe. Uma kuwukuthi ngikuthanda. Ngikuthanda amahle. But I'm not sure about a relationship serious njengamanje. Uqonda ukuthini ngalokho nsizwa? Ukuthi ngisana kuphuma kwe-relationship serious. Angazi kanjani. But uma laba kwi-relationship serious, izinto vele ibhede nje. Angazi kanjani. Abe nginamanga ukuthi ngi-understand. Mina ngazi athandana nomfana before. Ngempela. Mina selo ngaba ne-crush nje kuyena. Ngayitshela ukuthi ayikho omunye mfana ofanele mina ngaphandle kwakho. But ngesikhathi ngikisa kwazakala ngathi seyawakisa umuntu before. Okay, cunga ngijudge. Yabo mengibuka imovie ekhaya. Yabo mase bekhisana. Solokuthi ngihleli noma ngivele ngibala amehlo kanje. Yenza ngathi angibuki, kade ngiyabuka. Ngafunda lapho ke. Okay, leave yala kaze ngahlangana nentombazane ne-human njengeyakho. Like, yes, around me. And lokho kuyangichaza. Okay, ngicela ukuhamba ngiyodlalisa amajita for i-final. Umuntu azakhuluma okuningi la. Kancane nje, Sophia la ngifuna sifike khona. Amahle, bye-bye. Okay, hambe kahle nsizwa. Sokubona kwi-final ke. Ngizokubona. Let's have iPhone. Gangster love, ngenze kahle.
uyintombazane. Abantu bokuthatha kancane. Kuzomela uqinise ubuso kanye nevoice. For sec, let's have iPhone. Again. For sec, let's have iPhone. Again. For sec, let's have iPhone. Ngisho kahle. Kuzomela uqala usebenze wedwa manje. Khona ngizobona ukuthi usuready ngempela. Gangster love, ngisasaba nje. Lo msebenzi akuwona wamagwala. Kuzomela uqale manje ube nesibindi. Okay. I'm a gangster mina. Ngicasela zonke lezi mpathana eThekwini. Hallelujah, Anna. Ish, abusubaba kodwa Hallelujah, uwaphe. Angiphi inamba yakho? Okay, let's phone. Haina password, hayiku right. Ayibolu iPhone yami. For sec, soko yami le phone, ungilandele mfana ngizokufaka igoli. Skeleton, tsanza ukudla lefanele kodwa uniwe skim. Ayibandla. Sibonile ukuthi nenzeni kulakhe. Thina ngeke senivumele mina. Ke ngakho ngibuyela phansi. Oh. Kama yena ukwazi ukubuyela phansi, ngoba mude na. Shemas, ungakoli khona mina la usoqhubeka isizwana. Ngisongisile. Shemas, asayishaye ngami? Qada ungenza isile. Nami ngikhathele kwaye. Kalakathi. Uma ngiyela nkolo, mhlawumbe mina naso ulungisa izinto. Ngempela phela. Ngiyekele wena nkolo uzobona. You know what? I've had enough of this. Amas. Amas.
Manje usheme savumanga. Akumet uzodefenda sis. Yeah. Sacou isso pra mim. Okusalayo akulona igoli, alithinta ngiphala. Yebo, akulona nje igoli. Bafethu sesikhuluma iqiniso alithintanga ibhali. Okuchaza ukuthi akulona igoli. Ren, palagat. Fatim, sinazo? Nana sis. Ayo, kom hier, defend. Pass hem, Shay. Skel! Skel! Skeleton! Skeleton!